kwethu man of God phakathi kwethu umuntu osebenza ngaye siyafika siphuma-Maritzburg namhlanje uNkulunkulu sihloniphile ngaye egameni likaJesu okubaba umpostoli uKhuzwayo. Ngiyacela abazalwane sishaye izandla sonke Izandla sishayela uBishop noma uBishop sishayela the worshipers, the ushers, the musicians. Please welcome the ceremony by Sister Reverend Design. Corner or the whole week, the 9 years old. Actually, that was no Bishop, no mom. Now I'm getting my mom in Japan. I'm trying to go to all these Swaham by extend or well late and coming. What I'm going to do, I call Mazalan. Tanda Jumbo, Kulu, Agiona in the man who will take on the pulpit. Agon Delmane, Anzo, Tula, Janadula Lava. Agiona in the man who take on touch on Angolo, West Buzak. Akuas in the last days, hallelujah. So, Agnane Logos, Nugu Tuma. Pamsel to Bishop Gulu, hallelujah. Ngiyazi ukuthi unabagcotshwa abagcotshwa endlela emungasayi ungabe uthomula kubona kodwa ke sho uNkulunkulu usuke ekukhombile ukuthi awungithinte bekhona phakathi kwabagcotshwa. Nami ke kukhulu engizokugayina namhlanje ebusuku. Kuningi nje engizothola namhlanje ebusuku. Ngibona nje kuyithuba elikhulu uNkulunkulu wangilethe phakathi kwenu. Uba ngizosharpenisha wathi ke insimbi lo insimbi iron sharpens another iron. So ke nami njengoba nje I will never leave this place empty. Bengisukela nge-empty ngithe mangena lana ngabona seyizitsha nje bazalwana sibona abantu sebesaphethuka izitsha. Kodwa kuba inkinga kuba icala mawuthi lezi zitsha zinokuthile phakathi mina esami isitsha si-empty Bishop. So you want to see empty zitsha sami silinde noma yini ukulazwa yenza. So kuba iphutha mawuthi awusithuthanga before ungene naso isitsha bese kufika kanti navele isitsha sigcwele. Singagcwala into eningi kwakwazizwa mhlawumbe zikhulunywa ngeindlela hayi le kuzokhulunywa ngayo bese ungasangeni lokho kufanele kungene namhlanje. Cha ke mina ngisemthile sami isitsha bazalwana. Njengoba ngizokukhonza nami ngifuna ukukhonza namhlanje. Hallelujah. Phela umoya ngicela uzosikhonza sonke. Angikhohlwa ukuthi ngifike lapha eLovu. Wasikhonza kodwa saqinisa sikhonza sonke noma ngoBishop. Sazi sibhukuza sonke akekho wayeseyasha ngalosikhathi. So ngiyacela sikhumule yonke into esiyaziyo bazalwane. Nami ngiyayikhumule yami into ebithi ngiyayazi. Ngoba nami njengoba ngilanje ngizovumela lo moya ngolakukhuluma kumina bese ngihlala phansi uBishop naye
amsebenzi ukulendlela afuna umsebenza ngayo. So ngizama ukusho ukuthi ake sikhulu ukuthi khona ama doctrines esinawo esiwaziyo. Umoyingcwele nje very sensitive. Uyijuba ngikuphela njengeijuba hayi ijuba kodwa ijuba kuhlale igxuma nje kuthuswa ngisho ihlahla. Nawawa iqabunga nje ujuba silithukile. Yabo lithukile ijuba ngoba ijuba isilwane simnene kodwa futhi esithukayo esithuswa isideni. So masothi umoyingcwele uzosebenza kithi. Ngicela abazalilo nalo asuse konke ukuthi uyakwazi namhlanje ebusuku. Nami ngiyakususa bishop. Ngifuna umoyingcwele agcwalise mina. Asinike le ndawo sithi kamoyingcwele namhlanje. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Asifere sinikele nje kungakusabi ihora kube indawo kamoya, kube ispirit embassy la umoyingcwele ngenela khona. Thina yasivele sithi size la umoya bazalwane. Haleluya. So this court size kubani umoya oyigcwele. And ke umoya kaNkulunkulu unathi. Usevele wakhuluma bishop kanti ngiyibona inkazimulo kanti becula laba abagcotshwa kazi naba nomgcotshwa ngiyibona ilithaphuka inkazimulo kaNkulunkulu ili njengo nesmoke ngiyibona iyathaphuka naye uthi hey namhlanje kuzoba nenkazimulo kanti ngiyese nami nje sengiyibonile bona ababoni mhlawumbe ukuthi bayithishela ngakuthini ngithi haleluya. Ngicela ukukhohlwe nje ukuthi wabongena esontweni akulona isonto namhlanje sibona indawo nje bazalwane. Futhi makwenzeka uthi uhleli nomuntu uthole sokuthintwa iphiko elithile uthi wena ngithinta ungathuki. Tshela umqondo wakho ukuthi asikho esicaweni size kumoya. Haleluya. Siyafumana nabazalwane. Yazi mina kunezinto eziba semqondweni ezivimba izinto ezintsha. Phela nje sikhohlwe nje bazalwane. Nami angizizokhuluma lana iScripture ezinkulu kodwa ngiziye ngomuntu nami ongathini oshanelayo nje ukuthi mase kube umoyingcwele sebenza no bishop aphinda qhubeka athinde la mhlawumbe ongabe uzwanga khona ngoba kufanele ungezwa ngoba ngangokuzwa kwakhe ila uzwamukela ngakhona. Haleluya. Ngangokuzwa kwakhe ila uzwamukela phela umoyingcwele iBhayibheli umoya ulandela umoya uthi amazwi okukhuluma wona umoya uphila umoya nje nezwa kuhlukana yabo umoya nje uzobhekisa ukuthi wena ulizwe kangakanani. Lithi lapha endlini ngakho nini bonke abalizwe izwi hayi ukuthi bonke babegcwele bishop kodwa bonke abalizwa izwi elalishunyelwa uPetro bagcwaswa bonke umoyingcwele. Wena ungangayinaka lo portion wena bonke bagcwaswa umoya cha hayi bonke abalizwa izwi bagcwaswa umoyingcwele. Haleluya. Mina bengizothi wena bishop namhlanje ukubekwa kwezandla is a second grade namhlanje. Kufanele nje sizizwe. Sivele sikho ngoba ngifuna ukuthi bazalwane nayi into abasilungise bishop. Abazalwane uzobuka umzala kuna ngamamukela umoyingcwele. Cha phela kukabi ukhona ukumamukela ukhona ukugcwaliswa ngomoya. Ungamamukeli kanti wathi umamukela kwazi ukugcwaliswa ngomoya. So ngabe khona ukugcwaliswa nje ngomoya. Hey, ngivele ngene phakathi eBhayibhelini bese ngikhuluma manje ngizokhuluma kodwa khona umqondo ukuthi nabamamukela umoyingcwele. Yes, wamamukela umoyingcwele. Kanti lasimamukela yini? Hayi nathi samamukela. Singabazalwane nathi. Mina ngikhuluma ngesimo. Nathi siyakhuluma ngazo. Kodwa ke manje sizogcwaliswa ke thina esamamukela. Kodwa wena ongakazumamukela all together uzobhabhadiswa ngomoya. Amen. Unomehluko ubhabhadiswa ngokugcwaliswa. Mina ngifuna ukugcwaliswa ngenza show ukuthi uyazi ngendlela enginikele ngayihlukile baba wami. Ngabe umuntu njengoJesu yini wempostoli uyawubuka yini umnikelo njengoba nababeka ukujala. uJesu phela wayebuka. Ebuka kuzosuphishwa bazoma semnikelweni. Abuka ukuthi babeka kanjani. Ngoba ngeke barobha abantu, ngeke bayirobha abantu nasebeyemnikelela umuntu ubeka njengenhliziyo yakhe. Inhliziyo yakho uyithola emnikelelo lomzalwane.
ngalo ngibonile ukuthi ngibeke kanjani ngazi ngibeke kanjani ongayini ingoba usuke wathi unikelo kamoya wena wangithinta kusho wathi unikelo kamoya ngathi awuke yabona lelo kobe ngikejile akube ngikejile manje kamoya ngaya kuloka moya kakhulu asengibuya ngoka bishop ngala kodwa ngiqiniseka ngalo ngoba nami nginezithelo zabo bazalwane nezithelo zabo nezithelo ka 3 months 3 months after isikhabe in 3 months so ke asikeze ukujwayela manje asikeze ukujwayela lento siyenza nje asikeze ukujwayela nami nje hayi angene ezweni ngikhulume lo ngikhulumayo ihlehle bazalwane ngihlehle nje ngingabona nje isithunzi sami ngesifuni isithunzi kulento esiyenzayo isithunzi sami ukuthi ngeke ngama la cha wona ngithatha amazwi engizwa kulo kunombuzo labazalwane but nombuzo engizowubuza la wabuzwa uPaul long time ago and also uyabuzeka nje in these last days usavalid ngabema lo mbuzo usakhona kodwa umbuzo kaPaul lo naye eFeso lo mbuzo lona ngizophendula ukuthi mhlambe la ngapho applicable kuthina na ezabazalwane kodwa umbuzo nje bazalwane uzobe sesiya sowuphendula oyilona izwi lenkosi asifundeni ke bazalwane angizoshumayela ngoba uyabona mangishumayela sizokhetsheka ningizokasho bazalwane angizoshumayela namhlanje we are addressing Bishop we are addressing the cabinet ngoba ni cabinet nisigungu sasezulwini mhlamba nizobazalwane ayikho into engenziwa ngaphandle kwenu emhlabeni so siya-addressa ke thina namhlanje bazobe beza abagcotshi bezo-addressa i-cabinet yasezulwini so ngamanye amazwi angizoshumayela lana ngizongijuluka ngishumayela cha ngikhuluma lo ngikhulumayo nje ngoba sekwi-conference we confess siyakhuluma bese ngisuka ngihlale phansi mhlawumbe ungasajula ukuyela umoya ngcwele hayi namhlanje ngikhuluma namhlanje so ngathi sashumayela sibuya lezi hayi ashumayela namhlanje okay asifundeni ke bazalwane Ezekiel chapter 19 cala uNkulunkulu angenze bempishana kodwa ukuthi ke kuzongena lo okhuluma namhlanje Ezekiel 19 bazalwane ngicela angifundele njengoba ngifundela nami ngiphelele ezuluke la ndincane sisaba ngazi ugesi wenzani nahleli kodwa ke ngizofunda ubani ngifundela chapter 19 verse 1 bazalwane ungifundele mhlawumbe ngokutshela ukugcina khona ufunde nje bese ke ugcina lapho bese ke sibale umbeni bese siyakhulela ufunde yeah incwadi Ezekiel chapter 19 yes siqala ukufunda ku verse number 1 ihloko sakho nisifunda kanje uhambo lesithathu lika Paul use-Efeso yeah verse number 1 kwathi Apollo eseKorinte uPaul wafika eEfeso esedabulile amazwe angasendla wafumana abafundi abathile wathi nabamkela yini umoya oyingcwele mhla nikholwayo na bathi kuye qhawo asizwanga nokuzwa kuba kukhona umoya ongcwele wathi pho nabaphathiselwa kukuphi na base bethi kukho ubhaphathisa kaJohane Paul wayesethi uJohane wabhaphathisa umbhaphathiso wokuphenduka ethi kubantu mabakholwe nguyena ubeza kuza emva kwakhe kunguJesu bathi ukuzwa lokho babhaphathiswa egameni lenkosi uJesu kwathi uPaul esebekile izandla phezulu kwabo umoya ongcwele wehla phezulu kwabo base bekhuluma ngezilimi baprofeta babe ngamadoda engathi 12 bebonke awusikhulekela ilo nkosi izwi lakho namhlanje uzokhuluma ngalo Thekos uyilo nalo lenguwe Thekos njalo masidla lo mbhalo suke sidla wena
ngoba wena nawo Nkosi nimuni siyakholwa namhlanje ebusuku ukuthi uphezu komsebenzi wakho futhi umkhondo kumisele phambi kwethu ngoJesu Inkosi ephilayo in Jesus name amen. Amen. uNkulunkulu ke usinga lelizwe namhlanje uhambo lwesithathu luka Paul is a third missionary journey uthola engathi kula wehlela eEfeso usuka eKorinto wehlela eEfeso uthola abazalwane in the Bible there were 12 of them angazi ukuthi yini le ayibona kubona azababuza umbuzo ukuthi nama ungena kumoya omhlaba kholwa na kodwa ke uPaul njengemaster builder njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ethi mayibeke isisekelo ukuthi makaqaphele wakha kanjani so iyabona lencekukazi kaNkulunkulu cha khona into eshoda kulabantu ukuthi nama ungela yini umoya ngelo mhlaba kholwa na bayachaza cha asazisizwe ngoba abamntwana asazisizwe ngiyabathanda ke labazalwane bishop abakwazi ukufihla sizwe endaba kaMaphoke napho basukubumba bathisa ebethi bona no umbono kaJohn neswazi hawu nabo sobaJohn cha phela uJohn wayekhuluma ngozayo wayekhomba uJesu lokuthi uyena ofanele ukholwe yena lile iBhayibheli ke hayi kuba bangezwa lokho futhi bangayithazi inkani bakholwa uJesu ngoba lokho babhaphathiswe egameni likaJesu haleluya lithi babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu lithi uPaul basebenzisa izandla phezulu kwabo base behlela umoya oyingcwele bakhuluma ngesizwe haleluya usho likhona indoda yakhe yashumayela lapha yana manje ngiyabheka ngiyacwaninga uyathola ukusisa 18 chapter ngiyathola khona indoda yakhe yashumayela ikhona indoda yakhe yashumayela yabonwa Prisca noAquila engathi yayikhuluma ivutha embhalweni kodwa basebeyibona ukuthi no le ndoda iyavutha impela kodwa manje cha isesemuva ayikafiki la ikhuluma ngendaba endala zikaJohane bayibizela eceleni bayiphoxa abazalwane bayitshela ke bayiqondisa no hayi no sesilale sesikhona lithi iBhayibheli emva kwalolo ndoda ke basebethi ke bathumela phambili bathi niyamukele leyo ndoda manje ngokuthi ivuthe embhalweni igama lakho Apollos uyasoleka ke bishop ukuthi uApollos lo ekade eqalele ibandla ngoba kusho ukuthi kuyavela ukuthi yena uyazi umbhabhathiso kaJohane uyena lo ngoba umfundi akaphezulu komfundisi wakhe umanele umfundi abe njengomfundisi wakhe haleluya mangifuna ukwazi uBishop kufanele ngibuke izimvu zakhe then ngizobona uBishop unje umthetho wakhe so kumele izinto ephambene aniziphoxe nezwi ngiphoxa nje umfundisi ngoba kumanele umuntu abe njengomfundisi wakhe amukho umuntu bafowethu abangaphezulu komfundisi wakhe kusho njalo iBhayibheli noma ngasipina zalale ngethopa uBishop ngoba kangeni wena kuma Facebook abona le Facebook yena but ngeke abe ngaphezulu komfundisi wakhe kusho iBhayibheli akusho ngeke azaphezulu so laba noma babe ngathini ngoba manje ngiyathola ihistory engathi 8 years labantu be-12 abandi bawu-12 angazi noma mhlawumbe baba umalume nomzala nobani mhlawumbe ukuthi mangena omunye ukuzolona lento bamnquma ngazi khona ke bona babe u12 futhi angazi noma kwaapostol 12 yini abanje bonke uJesu wayelokuthi ungayiphoxa into yethu ababe u12 manje angazi bazalwane kodwa nje babe for 8 years so owathi uyaphenduka mhlawumbe ufuna ukungena babe no bamsusa ngoba kufanele tinganakaki bo12 uPaul uyafika ke ubuka labantu uzwa iminyaka bephendukile uyabutha ibungeke phela bakhuluma oyingcwele umoya ngelo unalamandla ethi idynamo ilamandla aziproducer wona amandla nje azimultiply mefika umuntu azimultiply so ngeke labantu babe nje kungabe khona multiplication usho khona into eshodayo wavuna nabo ngelo umuntu mhlawumbe khona na bathi asazisizwe
khona apho basukupha leBhayibheli ke njengoba bengichazile babaphathiswa wasebeka izandla phezu kwabo. Haleluya. Haleluya ngabani. Haleluya ngabani. Waseke ebeka izandla phezu kwabo base sign ababebona ngayo ukuthi umamukela umoya ngcwele in those days ku early church kwakuthi ukhuluma ngezilimi. Sign ababekwamukela ngayo ukuthi ngempela umoya ngcwele ufikile kuwena kwafanele kubonakala ngokukhuluma ngani bazalwane ngezilimi. That was an initial evidence ukuthi ufakazi lokuthi lo mzalwane ubhabhatisiwe ngomoya ngcwele. Uma ukhuluma ngezilimi babekuthatha ukuthi lo muntu ubhabhatisiwe ngomoya ngcwele. Kodwa kwakungasho kwaze kwafika uPawuli ke efundisa ukuthi hayi bazalwane akubona bonke abakhuluma ngezilimi. Nomoya ngcwele efikile kuwena akubona bonke abanjalo kodwa wase kodwa mina bengithanda nonke ukukhuluma ngezilimi njengami. Ngoba uyabona kunokusizakala umzalwane ekhuluma ngezilimi. Kodwa umzalwane engazokhuluma ngezilimi khona ukhona la ilevel angekafike kuyona. Niyangizotha umzalwane ongakhuluma ngezilimi khona ilevel angekafike kuyo. Ngoba leBhayibheli izilimi zakho umzalwane umzalwane ngezilimi ukhuluma imfihlo ezingafanele sizwe nomakhelwane wakhe kodwa usuke ekhuluma imfihlo kuNkulunkulu wakhe. Haleluya. Amen. leBhayibheli zakha umzalwane. So that's why ke babebheka zona izilimi uyakhuluma ngezilimi lo. Nalo ke phela ibandla lokuqala leBhayibheli babe 120. leBhayibheli ngokungazelele bazalwane. There was a rushing mighty wind okwafika umoya ovuza bagcwalisa indawo abekuyo. Lithi bonke kwabona ihlothi zomlilo emakhanda abo lithi basebeqala bekhuluma ngezilimi umoya ngcwele baphuphumisela. Haleluya. Lithi bonke bakhuluma ngezilimi. Bonke babe wonke neportion yomlilo ekhanda labo bakhuluma ngezilimi. Niyangizwa bathanda bami. Amen. So ukuthi ke basusela lapho bishop ukuthi bonke abantu kumele bakhulume ngezilimi uma beyamukele umoya ngcwele. Nisangilandela bazalwane bami. So ngamanye amazwi methi bathi ungubani lo moya ngcwele ubasamukela asazi azange sizwe. So kusho ukuthi bazalwane khona singakutshelwa la uPawuli akusho ngenxa yokuthi kufanele ubhale lo mbhalo lokuqhubeka. Kusho ukuthi kukhona ukuchaza uPawuli akwenza kunemali. Ngisangilandela bazalwane. Ngoba ngeke ngiqonqoze umuntu lapha eminyango bese uvula isicapha wena. Into yokuqala uvuka uthini uma ngabe nqonqoza umuntu uthini? Ubani wena? Athi mina cha ubani? Akekho umuntu ongavula isicapha ebusuku amukela umuntu angene bazalwane. Akekho. Nabo ke laba babangeke bamamukele nje umoya ngcwele bengamazi. Haleluya. So ngamanye amazwi akwenzeke ngeke umamukele umoya ngcwele ungamazi. Kusho khona ke into uPawuli ayichaza la who is the Holy Spirit. Laleleni bathanda. Ungubani umoya ngcwele ngoba ngithe wena uma nje wena uvulela abantu nje uma umuntu engqongoza uyangivulela ayi ngeke kuyingozi lapha kwakho. Wonke umuntu ufuna ukulalela isiphimbo. Uthi uyalazi ungalazi ubuzisise singamsiza ngani ungakazi vula isicaba. Ungubani uzokwenzana ebusuku kangaka. So ngamanye amazwi nabo bathele sikwazi kwamukela singamanzi waseqala uPawuli I believe bazalwane. I believe ukuthi waqala wachaza. Haleluya. Uthi umoya ngcwele ubani? Ubani lo moya ngcwele esikhuluma ngaye namhlanje ebusuku esizomamukela. Ngoba abanye bathi umoya ngcwele isithunywa. Abanye bathi ukuthi bazofuna ngavuka isithunywa nje bazongizokhetha amandla vuka isithunywa ngizongishileka nje yabona. Ayabona abanye bathi umoya ngcwele uzogcina enkonzweni. Ngeke nje ukuthi sizovuka umoya wena upheka. Uzovuka umoya ngcwele ukorobha. Uzovuka umoya ngcwele wena ngoba bathi ukuvuka umoya. Haleluya. Umuntu uvuke umuntu. Ubani lo moya ngcwele bazalwane? Lo simlinde namhlanje ebusuku esikholwayo ukuthi namhlanje umoya ngcwele uzosigcwalisa noma sibhabhathise. Umoya ngcwele bazalwane. Hey angifuni ukuthusa ngibone ngene ngefastela ngiqale kumva. Mama ngizokisho into
mhlawumbe ezothi ukunyakaza kancane angingavele ngeke fastela angiqale emuva umoya ongcwele noma ku-Old Testament bengamusho ubani kodwa bamusho ukuthi umoya kaNkulunkulu bathi umoya kabani Genesis 1 verse 1 ithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala nomhlaba umhlaba wawudwa phezu kodwa umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi uNkulunkulu wasethi akube khona ukhaya uyabona ukuthi uyabona uyavela umoya kaNkulunkulu uthi ukhona lapha eqaleni okudala komhlaba nezulu haleluya haleluya uyavela umoya kaNkulunkulu he is part of he is a creator oba naye njengoba lapha concerns awenzayo uze udala laphuma izihlalwe la let there be light kodwa before to let there be light umoya kaThixo bafanele wehlenyuka phezu kwamanzi haleluya elikumusho lithi ke wama nje helicopter kanje helicopter ubona mayiphephetha ifuna kuvela into ecashini thina esihluswa ama helicopter emkhomaza sibhuda bona ungena phakathi ucwecwile venini helicopter babesikhuma venini nje bona waphendula wonke amazwi usale nje ubume uqhulusile nje la uqhuluse khona noma uthi ungena emhlangweni vele uphethe umhlanga wonke bakudlalwa ngathi nje kuba sasibona iyasabeka lento ezayo sibaleke kanti izingeke idlule izosifuna ke le manzi isithole thoka umoya ngalo wama so ngamanye zobe emethi kanje zobe manje uma lithi wayemangele ebuka i-chaos ebuka i-mix masala ebuka into enjengale ngokuthiwa wawudwa phezu kodwa njengoba emile njenganje bazala njenge-helicopter emile ebheka ukuthi kwenzeke njani lapho kwenzeke njani lapho kwenzeke njani kuthiwa wonke kwakusobala phambi kwakhe khana-ke bheka-ke kwase kukhuluma izwi ngokulindi izwi bazalwane umoya ongcwele akavana muve lingekho izwi elikhulunyiweyo akangithi Bishop akangithi ngiyabona izwi lengishumayela vele bengekamuve lingekho kodwa kunabantu abanenkolo ovela ukuthi kuhleli njenganje avela athi ngeke ngihlale neyishosha mina ingekho inkosi nakho worship team bathi ngihlale nabantu yini ungakhuluma ukuthi omunye ovela athatha isitshwebhu nje afake noma kugibela irashi aqonde ngqo kule wheelchair kuyona tokhona oyedila lenhlaya nje nabantu abagogobelele avela agibela irashi lakhe ngaqonde ngqo umuntu abodlebuza kumina lo muntu aqhube washina baleka athi yabona udlala ngathi kunabantu abane-faith emangalisayo kodwa abazalwane fanele babe ne-point of contact fanele bekhona indlela abenza ngayo uyabona nje uma uthi ujwayele ngaphezu kwabo bonke abantu wena siyazana khona awu wena uyabona uma ngithi bese ngiyadlula ngithi futhi ngithi ungekho ezengikhulumayo uyamnqinda umoya ongcwele yamnqinda ngempela umoya ongcwele mangisho ukuthi sokupruvela ezweni uJesu iBhayibheli wathi ebona umuntu enoxhobo wathi uthando mangihlambulula ngoba uJesu all the time wayemuva compassion uzwelo bevela ngizwela umuntu wathi ethi ngiyathanda wesesibekile isandla kuqaleni angithi kodwa akahlambulukanga kodwa wathi methi ngiyathanda esibeke kwangahlambuluka kodwa wathi methi hlambuluka avela sibona ukuthi uyamuntu umoya ongcwele ulindela i-command awufunde kathi uBhayibheli uJesu wabeka isandla bazalwane wathi ngiyathanda before hlambuluka wathi ngiyathanda ngoba umuvu wayinseka mebona umuntu umuvu wayinseka kodwa ebeka isandla ngiyathanda kodwa akahlambuluka wena kuhlambuluka navele okwakade ngingamukile uphuthuko la kuhlephula yonke into kokubuya yonke into inyama yonke esidlekile ibuye ngeke uthenge hlambuluka so umoya ongcwele ulindizwe wayemileke Nkosi yami lapha endini laphuma izwi esihlalela let there be light wasiqala ke wadonsa ilight kathi eyigodlo uNkulunkulu wayigodla light yakhe ngenxa yokuthi
wayigodla uma uLucifer wele emhlabeni wafreeze umhlaba. So my man let the light usebenzisa izwi lekhemistry would allow the light to come forth. Akuzeke lokwakhaya ube kuvinjini umuntu lokudonsa ukhaya. Hallelujah. Njengoba usudonsa iumbrella udonsa lokufihlekile. Ilight ayikhona kodwa ingasebenzi ukuyidonsile. So umuntu lomsebenzi wokuyiletha. Hallelujah. So ngamanye amazwi umuntu bekhona bazalwane during creation. Amen. Singaminimize sithi isithunywa cha. Umuntu bekhona kudalwa izwi. Ake ngigqume nje uma idole bazalwane ubekhona ubunjwa abantu. Yabona manje usanda umuntu uthi uJobe 33 verse 4 umoya wakho ungenzile uphefumula kaJehova ukunika ukuphila. Uyabona ukuthi wena ubunjwe umuntu le was involved ebumba wena eswini kamama. Umuntu is God in action. uNkulunkulu ubazalwane uyiboss ehlala esihlangene ethumela izwi. Kodwa umuntu le wenza sure ukuthi ufanele angene nalokho omnyanyeka khona. Angena la ungathintwa. uNkulunkulu is too holy. Kodwa umuntu wenza sure uyahlala umuntu le kumzalwane esafaka isiphandla. Sike sashumayela ivangeli. Umuntu lo wangena kubantu befaka iziphandla. Befake bazalwane. Ibona. Ongena umuntu ngozana. Bangayigashula yena. Walindela ukuthi le ngane ize inikwe permission ekhaya. Uthi ayisuzenzele esihlakaleni. Kodwa usuyibona iglobe yasubona ukhazimula ebusweni bakho. Lo muntu lo umuntu lo bakagijima ekhaya tshela ubaba ukuthi hayi abana kusungele lento yokukhola umntanami enzokubonayo isuse lento le. Wengathi ngathi umuntu usidla kancane isiphandla usibona siziqashukele sona. Kuthiwa sonke ngaka ngokushesha ngale isiphandla sakho sekho. Ngathi asikashula siqashukile ngeke umoya ngcwele bese futhi isuke le. Liyazwazala. So ngamanye amazwi ngithi kuwena ke umoya ngcwele ubumbile njengoba ungakwazi ukubunjwa amathambo awumuntu eswini ngeke uyazi umsebenzi kamoya ngeke uyazi umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu umbumbile umuntu. uNkulunkulu bekhona umoya ngcwele eyakha umuntu. umoya ngcwele yena wakho umuntu. Uyazi ngisho inyoka. Ngisho amabhubesi. Amafo 104 verse 10 in the Bible uyathuma umoya wakho Nkosi bese ziyadala izinto. Uyabona umoya ngcwele uthunywa uyathuma umoya wakho Nkosi izinto bese ziyadala. Uyabona umoya ngcwele wasentara kancane uyathuma wona Nkosi umoya wakho bese ziyadala izinto. Ucwazimulisa wena you renew the face of the earth. Wena ubuso bomhlaba ungaqwali. Uhlale fresh wena uyarenew njalo. Umoya ngcwele uyarenew ubuso bomhlaba. Umoya ngcwele uyalenza ilanga lingaphelelwe ibhethi libe lisha for billions of years kade laba khona. Kodwa umoya ngcwele ulenza ilanga ungathi lidala izolo likhaya ngamandla amakhulu bazalwane. Umoya ngcwele garnishes heavens. Umoya ngcwele uyakwazi ukudecorate amazulu. ubone ife lihle lenziwe ubone ngisho idecorate asemhlabeni ngeke yenze lento. Umoya ngcwele uthi but it decorates heavens. So ngamanye amazwi umoya ngcwele uyakwazi ukuthi acwazimisa amazulu awashayile amazulu abe mahle. Hallelujah. Mekwazi ukuyenza lonto umoya ngcwele no wonder usana wahlula amajuniya eno65 years. Ngoba wayengayidingi lento ekuthiwa oSuper Rose noCream esitayixebe lesikhumbu zazakhanya enkosini. Kodwa uNkulunkulu wefaka iglobe kuye. uNkulunkulu umoya ngcwele wemshayina sosama-pimples. Umoya ngcwele kuthiwa khona ayenqaba okwakuthunyelwa emantombazane ukuthi ayiqhole ngabo. Nabo Daniel. Daniel bazalwane badla imfilo. Umoya ngcwele wenza sure ubuso babo bufetter than any other faces. Thoba kungaxhozekile babubuhle kakhulu ukudlula ubuso babantu ababedlile ovelo namawena enkosi. Umoya ngcwele wenza sure ugcwalisa wonke akukho lokuqokile khona uyagcwalisa umoya ngcwele. Umoya ngcwele ebazalwane akekho limited everything. Umoya ngcwele uinvolve kuyo yonke into ongayicabanga abazalwane.
ukuhlumisa kotshani, ukuhlumisa utshani nembali, uMaNdlovu ukhona la. Niyangizotha ngoba asimiyeke ku-Old Testament ngokuthi umoya kaNkulunkulu uyena nowefika kwaprofethi abamboze bese beyaprofetha. Haleluya, beyasuka. Kodwa mina ngikhuluma ne-Old Testament ibandla ngikhuluma nabantu mina kuthi uMaNdlovu uhlala khona forever. Akekho umuntu obekezela uMaNdlovu Bishop. Yebo yasibekezelela uMaNdlovu. Bahlabelele bathi yonke imicabango efika enhlizweni ibuswe umoya kaNkulunkulu nozolungisa noma nabantu babona uhambiso kwabo so uyabona umoya ngcwele ukwazi ukuthi ifike imicabango emibi kuwe kodwa ayikuse ayikhombe hayi ukaphume kuwe hayi lithi uhlala kwephakade ayikuse bazane kodwa imimbi lemcabakaleni khona kodwa lithi uthi umculo ushabadana bathi ibuso umoya lithi umoya ngobekusa imicabango yakholwa engasacabangisi kwekholwa maselilodwa maselamba ukusuka street akaphuma nje ngiyabaleka manje cha ungako lithi ohlambalaza umoya ngcwele akanakuthethelela kulelizwe nezwenzayo yini hayi ngokubekezele kakhulu vula unesithelo sokubekezela ukuvula ngo ohlambalaza umoya ngcwele ngiyakathethelele kulelizwe ufika lapho umoya ngcwele umthuke uthi demon umthuke uthi umoya ngcwele hayi kube kuthi umoya ngcwele ngiyakuthethelele kulelizwe nezwe futhi elizayo. Haleluya. Ngoba uyena phela bishop othi uqondise izwe nesono uyena ukuconvicta ukuthi isono lesi webazalwane ufuna ukutshela ukuthi singaqokisa kanje sikwenze uzofaka ingube ezinde hayi angifuni bishop singenzela ubishop siqokisa izokukhuleka kanjani hey asasilela singekho ngaphansi kwengubo wena lonto kanti mawusuma sesingekho thina ngaphansi kwengubo sewukhuluma wedwa no WhatsApp wakho engasekho amakholwa uyabona ukuthi singakurobha nge-outer appearance. Haleluya. Letha uNkulunkulu ngibheke ukusemehlweni ngibheke ukusenhlizweni khona umuntu bishop okwakahle abeyikholwa kodwa akumzondo akumaqubu akuphaba uboqoqo kahle impela ikhona le kodwa yayi uwathinda ondreyile polisi ngonile uyabona kodwa umoya ngcwele uyayazi yonke kodwa ngeke akunqume futhi uyayibusa imicabango wena umthuke noma uthi hayi uvenone ngenkani noma ekuthetha ungoni abese yakuyeka umusuyeka umoya ngcwele masumcimile mase kuthiwa musumdabukisile ehlele khona nakudabukile uhleli kodwa kunjani yena dabukile akasathokozile khona uhleli wona sethi ngiyahlala ngoba kwathiwa ngihlala phakathi kodwa endikhona ngihlele udabukile umoya ngcwele nomcimile. Haleluya. So mama asiyeleke simiyeke manje umoya kaNkulunkulu ehlela kwaprofeti simiyeke asibuyele la kuthina ke webazalwane umoya ngcwele sengizothandaza umoya ngcwele uyise kaJesu emhlabeni yabona lokho ngithusana umoya ngcwele ubaba kaJesu la emhlabeni angisho ubaba kaKristu Jesu ubaba kaJesu emhlabeni yabona ukuthi ungamthathi kancane ngoba nake part of God's Trinity usumuntu ngobe ukugcina ngoba kusazi ukugcina ukuthi uncane ekhaya cha awenzwa lutho ezweni umoya ngcwele kanyakasa hayi hayi bazalwane hayi umoya ngcwele hayi uyise kaJesu emhlabeni leli iBhayibheli unje ukuzalwa kaJesu so njalo nithi lithi besamiselwe ukuthi bazoshada noJoseph bengakahlangana wafunyanwa ekhulelwe wafunyanwa nengane kamoya ufundele uzothi yami theology
ufundela Matthew chapter 1 ufuna ukususa la ekutheni umoya ongcwele hayi umncane uNkulunkulu mkhulu noJesu mkhulu umoya ongcwele mncane okuhlala kuwena cha akunjalo angifundele Matthew chapter 1 verse 8 verse 8 no verse 8 lithi iBhayibheli awuthi ngifunde lapho lithi iBhayibheli lapho sengizokhuleka bazali lithi iBhayibheli ukuzalwa kaJesu ukanje funa lapho kuthiwa awufundele uverse ubamsela thola lo verse number 8 verse 18 yes ukuzalwa kaJesu Kristu kwaba nje unene uMaria esemethelo hayi umasheshe baba uphinde futhi ukuzalwa kaJesu Kristu kwaba nje unina uMaria uthukuma la unina uMaria ngoba seqala ukuya ukuzalwa kaJesu kwaba njani kwaba nje ya unina uMaria esemethelo uJoseph bengakahlangana wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele yabona ke wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele lisho kahle lezulu lithini la bishop bekuzobelisha yini kodwa ngifuna lesingisi lithini lesingisi noma le King James ngizozwa lo wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele sekulabo wafunyanwa ekhulelwe ngobani ngomoya ongcwele okay wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele ngifuna ukuzwa lesingisi lithini lithi wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele lithini lesingisi khona funda nombani awunono nje lapha yeah verse 18 yeah now the birth of Jesus Jesus Christ was on this wise yeah when as his mother Mary was spouse to Joseph before they came together she was found with a child of the Holy Spirit. Before they come together, before they have sexual intercourse, before balale ulimi lwakho kodwa watholakala esenjalo kamoya ongcwele yabo awufundi Luke 1 verse 33 funde nawo la kwezulu siyafunda no qala ufunde ngezulu nawo la esakhaya funda ngezulu watholakala nengane kamoya ongcwele ayimagine uba kwabo wena uzoshada ihlazo osungena kulo ufaka uThixo kulona ayimagine uba kwabo wena uba ngona kusutholile bese izulu ngelelele likufaka ingane uthi kwakuzoba njani ngayo ufunde la yeah verse 35 Luke 1 verse 35 funda la Luke 1 verse 35 sisaqhubeka le ndaba yengane kamoya funda yeah 1 verse 35 Luke chapter 1 verse number 35 yes ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uza kuza phezulu kwakho umoya ongcwele uzokuza phezulu kwakho shuthi uzovela phezulu kwakho seyeza umoya ongcwele uzoza phezulu kwakho yeah uyayifunda usehleka khona umoya ongcwele uzoza phezulu kwakho yeah awuzoza phezulu kwakho yeah okay ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele okay awufunde ngaphezulu ngoba ivirgin le bazalwa ekhulunywa nayo yini ekhulunywa nayo la intombi ngakazi thini funda mina ukuthi 34 ithini intombi ya uMaria wathi engelosini lokhu kuyakwenzeka kanjani njengokuba ngingayazi indoda nabo wena uyavela kuzokwenzeka kanjani ngoba indoda ngiyazi uzokwenzeka kanjani uyabuza umuntu uyazazi ukuthi uhleli ngentombi manje izokwenzeka kanjani iyaphendula ngelosi uGabriel ethini ka ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uza kuza phezulu kwakho uzovakashela wena uzoza phezulu kwakho ayiceleni kwakho uzoza phezulu kwakho uzoza phezulu kwakho bese kuba njani yabona uNkulunkulu akayicela permission yomuntu akayicela permission yomuntu uNkulunkulu wabonakala ethi ifelithi iyalidinga lelathi inkosi iyalidinga eyithola lo muntu olithulo uNkulunkulu akayicela kuwe ngoba umhlaba umajobo nophola kwawo nezwe nabakhileyo uyihlabela ithandayo alihlabeleli yani
futhi abathiwa abantu bonke banecala uNkulunkulu abemsulwa akuthiwa bonke abantu banamanga kodwa uNkulunkulu uqinisile uNkulunkulu akaze abe nephutha bazalwane uthi umuntu ngozoziya kusosa kuwe phezu kwakho ayicela ngophezu kwakho bese kwenza nasafike phezu kwakho amandla ophezu ophezu kwakho yabona uma ingcwele lo akuyena nje umoya nje isifuba amandla akawophezu konke akusibekele lamandla ophezu konke azokusibekela ngakho-ke okungcwele okuzozalwa kuzakuthiwa indodana kaNkulunkulu kusho lo moya ngcwele uNkulunkulu ngoba kuthiwa lokho azokhulelisa umoya noma azokuzala kuzothiwa indodana kaNkulunkulu indodana kaNkulunkulu leyo indodana kaNkulunkulu kusho njalo kuthiwa lokho okuzozalwa indodana kaNkulunkulu leyo haleluya umoya indodana sekuphendule ngithi umoya ngcwele ubani so bese siyagizela indawo kodwa kuyavela ukuthi lokho kuzozalwa kuzobe indodana kaNkulunkulu kodwa ubani ozalisile umoya ngcwele kodwa kuzobe indodana kabanyona kaNkulunkulu ijulile ngale ndaba abazalwane ijulile yazi abantu bathi hayi ngeke lento ayinamngcwele phakathi ayikho into engenabungcwele ngoNkulunkulu ayikho into ungasho uNkulunkulu ehlambulukile ukuthi wena ingcolile webet uthi uhlabudle ngadla kanjani into engahlambuluki ukuthi ungakusho lokho into engihlambulukile ngithi ukuthi wena ingcolile uNkulunkulu angaphuzi idali utshwala mase decide akaphuze naso Smirnoff ngifuna intanga zona zoNkulunkulu akaphuze naso Smirnoff uthi nayi ngeke kanqungo uzele athi hey wena phuze naso phela ungakusho uNkulunkulu uthawu uNkulunkulu ngoDisemba yakazayisho notho ngaphambi kwezilanga kodwa uNkulunkulu utheni lapho abazalwane ngicela sikhumule Bishop mina njengoba ngishubela nge-free uthi ngiyambona u-free yabona ngicela abazalwane sibe free la ngoba once nafaka umahanisi nathuka into engiyikhulumayo ngeke umoya ngcwele asebenze to the fullest fanele asebenze kuze kuphele ingqondo yethu namhlanje fanele asebenze kuphela ingqondo yakho phela ingqondo yakho ngoba mangivuye lo bishop ngisayikhuluma le ngithi mina umoya ngcwele kusho ukuthi le ngane ekaNkulunkulu kodwa ubani osephezu kwentombi umoya ngcwele okay so bese funda baba funda bese ngiyaqhubeka ngihambe manje 34 Then said Mary unto the angel, how shall this be? How shall this thing be? Saying, I know not a man. I know not a man. And the angel answered, I know not a man. I know not a man. I've never been touched by a man. And the angel answered and said unto her, the Holy Ghost shall come upon thee. The Holy Ghost shall come upon thee. And the power of the highest shall overshadow thee. Therefore, also that holy thing, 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 don't tend to that thing, that holy thing, okay, what? For also that holy thing, which shall be born of thee, shall be called the Son of God. Lonto nje engcwele ezozalwa ngalosikhathi izobizwa kuthiwa indodana yophezulu. Bathi kabanye yiwo lo bashado yiwo kusho ukuthi njengenkukhu seyazi. Inkukhu bazalwane ayikho into esuka kuyona eyipayipi eqhunywa amaqandeni. Kodwa kumele eqhuma amaqanda. Kahlala ngisho ungayinika ukudla ayiphume. Izile ukudla. Ayiphumi inkukhu ngoba isaba ukuthi ezoshaya umoya sele expired. Mela shaya umoya zona manje. Yenza nje izwagwela kwezokhala. Singoba manje
yabona umoya ongcwele wenza show uyamguma ungaleyo akufanele vele ishindlebe amgume agume izulu sho wathi yena esibelelo 9 months wayesibelelo izulu For 9 months. for 9 months izulu nje kwaguma izulu kuyena indlebe akasayingalaleli into yasemhlabeni wayesibelelo izulu bazalwane ngoba phela niyakwazi ukuguma ngithi nathi nikwazi ukuguma naqala ukuguma bazalwane lenza show ngishinzwane kufanele sibe ngaphakathi umuntu fanele ungene so ufuna umoya ongcwele wangenisa ukuphila kwakhe wakutshala esifini sikaMaria bose ukuqhuma amathambo khona nekhanda kanjalo uyabona mayiqhubeka le ndaba ithi because verse 37 umoya ongcwele wenza show akufanele ube khona into eqhamuka ezweni la yonke into fanele ibe yana ngoba kukhona into ebalulekile namhlanje ezosindisa abantu izolweni zabo akufanele ube khona into ngisho igazi lendoda alifuneki la afuneki ngisho kaJosepha la kulento ezophuma ofundele verse 37 yeah For with God, yeah nothing shall be impossible. with God nothing shall be impossible usakhuluma ngayo njalo umoya ongcwele ngoba ngomoya ayikho into engenzeki ngoba ngomoya ongcwele akukho lutho olungenzeka zokupruvela uJesu esezelwe ngomoya akenzanga lutho kuze waphela 30 years yabo lezi incwadi kuthiwa uyakha imbumba akhe inyoni hayi asizazi izincwadi yabo esewumfana hayi asizazi kodwa sizokuthiwa nje uJesu walinde ukuthi kuze kufike umoya ongcwele phezu kwakhe waqala-ke bazalwane waya ehlala mayebuya wabuya ngodumo lamandla kamoya waqala wenza izinto kodwa kwakufanele kuqala kufike umoya ongcwele kuye akenzanga lutho ngaphandle kamoya ongcwele so ngamanye there is nothing impossible ayikho into engenzeki ngomoya ayikho into engenzeki ngomoya ongcwele ayikho ngoba wagcina lapho bazalwane udlala komuntu engavanga athole ndoda phinde kube khona ngoba akukho lutho bazalwane lutho kusho umoya ongcwele ngamazi wenza konke umoya ongcwele uzayena bazalwane wenza konke umoya ongcwele wenza that's why ngiyayithanda lento bishop ibandla likababa uBishop Chiliza babe ngakhuluma ngenye indaba babe khuluma ngomoya Amen. umoya uthe umuntu uthe they were very attentive to the Holy Spirit umoya uthe yonke into babayitoleka ngomoya elunywa injala enoma umoya othi umoya indaba yabo umoya that's why wathi ibandla likamoya bakamethele indaba kamoya nje phela moya that's why wamphiliza wengashumayela intshumayelo ehlelile weshumayela intshumayelo kamoya meshumayela zonke into ayikhulumayo idisturb izilimi zikamoya kodwa uphuma kwezilimi kuyena uphalaza komuntu uphuma kwezilimi kuye kanti ethi uyashumayela uphuma kwemfufunyane kubantu bethunywa babethunywa umoya ehleli lapha eBusiness Street ethunga icathulo ekhuleka babeshawa umoya phansi abadlula kulowo street babewaphansi ngomoya baphume baye endaweni makuthiwa ushonele eZimbabwe hambe kanti basomoya masana nempela usemhlabeni uvele ezulwini onke kubathitha meba nempela usemhlabeni uvele ezulwini uyakuhlanza konke okusenhlizweni idimoni lanilahlekela umnyango ukhona uvuliwe kanje liyabuliwe ikhula lapha edongeni ngoba bahlabelele akukho kubashaya izandla lokho zandla kuqhamuka izihlahla zomlilo haleluya ngoba indaba yabo imethwe ngomoya abazalwane imethwe ngomoya indaba umoya nenhlambuluko umoya nokuhlambuluka yazike nokuye kodwa nje umoya ngathi uthi lelakhehla lalimethe ngomoya ngezona zona ngoba akukho lutho olwenzeka kumoya akukho lutho sishiftile thina kwakhona abantu bona hayi nginamandla ezweni cha izwi umoya vela ngithi umoya izwi
well izwi lakho nje ungitshele ombabhelana lumo so ngamanye amazwi umoya bazalwane wenza konke ayikho into engenzeki kumoya ayikho abantu basikhuluma sila nje umoya ngurusela ulapha abanye uthi baziba umoya ngurusela lalela nje bekhuluma lalela kodwa sikhuluma kodwa khona bezwa ama voices behlele lapha emuva ngoba umoya bazalwane hawu umoya ubangani ubani umoya angibele ngicamile umoya ngoba unama-tributes unezimpawu zikaNkulunkulu ezintathu. uNkulunkulu umnini mandla onke. Ngiyeza kufanele uNkulunkulu umnini mandla onke. Ngiyeza umandla uyangidedisa ufuna ukusebenza ukufanele ngizekusuke uNkulunkulu umnini mandla omnipotent umnini mandla onke. Ingelosi is not almighty. Ingelosi is a mighty angel, like Gabriel, those are mighty angels. Michael, those are mighty angels, but not almighty. Ukothi umoya ngcwele uNkulunkulu njalo umnini mandla onke. Nomoya ngcwele kanjalo umnini mandla onke. Umnini mandla onke. Akahlukile uNkulunkulu uBaba, bayefana. Umnini mandla onke. Hallelujah. uNkulunkulu Baba unjani usolwazi lonke. Ngisho ngaba khona uprofessor akazilutho uzero methwe kaNkulunkulu. Kodwa futhi njothi uOmniscient wazi yonke into, uNkulunkulu nengaphansi kwamathole nawo lapha. Uyazi uNkulunkulu wazini wesiso lapha emuva okukhombayo. uNkulunkulu wazi izwi olukhulungela lapha yasulukhohliwe kodwa uyalazi. That's what uNkulunkulu wazizwa lemini lwami ngingakalithimiseli. Yena lo liphimisela kwazi lelo sazoliphimisela umuphuma omnyama. Ungakalithimisela uyalazi. Wazi uqonda imicabango yakho uNkulunkulu kodwa imicabango unjani uyayazi. So umoya njani? No Jesu njani? Ngeke libhale uJesu wengagobokelele nalabo abantu ababebuka inkazimulo ayenza lapha. But bona ngoba lithi wayekwazi uphathi komuntu bangadike nomuntu amtshele ngomuntu. Uyazi abantu ababengipraise manje kusasa bazombethela. Bayazi next week bazodlaba abantu angibethele. So ayike into ongayifikela uJesu. Ngisho ngaphansi kwamathwe enyawo lakho. Ngoba naye unalama attributes amathathu. He is omnipotent, unamandla wonke uJesu wonke. And his omniscient will just pass beyond it. No more way. uNkulunkulu ukhona endaweni zonke lesikhathi esisodwa. uNkulunkulu ukhona endaweni zonke zezizodwa umoya ngcwele kuphela futhi onjalo noJesu. Ingani umoya ngcwele uJesu ehlele ezulwini bathi abantu bambonile uJesu la. Lithi wabonakala kwaba amakhulu ayisihlanu. Abaye basekhona abayisebenzelele wabona lo amakhulu ayisihlanu same time. Wathi bona yilabo bambona abanye simbonile nathi besema osambona simbonile bambona abantu. Ngoba he is omnipresent. Umoya ngcwele uyena oyenza ukuthi uNkulunkulu abesendaweni zonke ngoba uNkulunkulu umoya lithi noJesu abesendaweni zonke. uJesu uyezulwini kumanje kodwa umoya ngcwele angeze umbone manje. Kule nkonzo namhlanje usuku ungambona uJesu namhlanje. Njengoba enjalo. Ubani omlethe your presence is the Holy Spirit. Injani le njengokuthi une-TV kwakho ubona udlala ibhola noma ubona lento oyithandayo angazithandayo, ubona udlala isoaphi noma ukwenzani angazi uthandayo, ubuka mhlawumbe konke edlalayo ukusuthi la i-TV idlala izinto ezihlukile. Cha, hambe kwamakhelwane uzofuna udlala the very same thing. Labantu abadlala la abekho kulebhokisi ongaqaqa abekho phakathi. Nongathi le iyasebenza nginathela abantu ozange bafana ufele nto lelo sibona abantu abahlela ngaphakathi bafika izintambo noma ufika izinto akho lutho
bakubula abantu balapha eGoli kodwa manje yena lama waves lawa lama satellite dishes semoyeni bakwazi ukudonsa isithombe sabantu basilethela kwakho lithi uMngcwele uyakwazi ukuletha izulu libone ngamehlo because he is omnipresent. Usezulwini usemhlabeni. Uthi ngoba la ngiyepha ebusweni bakho Nkosi, uthi ngoba noma ngingahamba ngihambe ngiyezulwini kodwa isihlalo sakho sobukhosi sobe silapho. Noma ngingathatha amaphiko ngidizwe ngiyohlala emkhawulweni wolwandle kanjalo futhi isandla sakho sobe sisangibambile. Noma ngingaya phakathi lapha esihogweni ngake ngibale esihogweni ngikhathele uNkulunkulu amehlo akho Nkosi azobe sangibuka. So kiso yakhi isuke ebusweni bakho na. Umoya ongcwele ukhona endaweni zakho. Last night ulethe America kule Cape Town kodwa sila. Usho unama attributes kaNkulunkulu. Ufana noThixo uThixo. Asilibheke izinto uThixo. iBhayibheli ambani ezweni lonke. Basuke eMaritzburg. Lenze izizwe zonke abafundi okholwayo imbabazwe igama likayise elendodana uMoya Ngcwele. Ngibona uyabala uMoya Ngcwele la. Ulokuthatha kwaNkulunkulu yabona? Okay, ngibone isithathu ukuthi ngicane njengalucicana ubahle. Ukhohle ukuthi ngithe mina uyise wakhe emhlabeni ubani? Manje usukhohle lo. Okay, asihambe. Uyangikhumbula uPetro eshumayela abantu benikela ngama-plans bishop unikela ngendawo abafuna uBarnabas wakubizwa uJoseph afika khona wathi hambe neplans lamanikela ngale nyawo zabapostoli yabona imambala leyo kuthiwa ubani uAnaniya umthawu khona kopela ubona into ezomuntu ikopele kanti akushongo uMoya Ngcwele uzobasenkingeni wabona uAnaniya nama kangibe omkhulu anikela ngakhe iplans wathi ngisabona udayisa melidayisa iplazi lakhe la phela akathoba kakhulu wabuka imali wabuka inyawo zabapostoli afananisa khona wabuka iplazi wabuka belincane ukuthi imali ngaka kanti uMoya Ngcwele ukuthi imali bengaka wavumelana nomkakhe uthi no man asibanikele ngxanyanyana sikhohlele wathi ngosozaya umfana tata kulungile hayi Nkosi abafike enkonzweni ubona ejabule xhumaxhuma uphethe ishumi kanti xa uphela ushintshe doesn't issue ngoba balahleka isent akuzona shot atawusho uzojabula ngoba kahle iqumbile yaminingi noma ngabaningi kodwa mangezona ishu makuzona ishu akuzona yakudlala ngawo ishu makuzona ishu futhi uzubona akuzona ngempela sese ngizizandla zona amapostoli uzathatha nezibemaza thatha text sesithathile bese uqhamuka nosuthi ungayibheki we-gross uyibheka kwi-net awuyibheki kwi-gross angithi uyibheka kwi-net ngiyibheka bakuzoke bishop ngisuke lapho ngiyabona izokuthi kanti ngishoyo abanye bangahlaliseki kahle ngisho ukuthi noma kuthiwa u20 rand which is missing to 500,000 okufanele ukukhokha uthi shona wabona 500,000 nahlaya cha mangezona ishumi lezo ayiphelele udaba baba unikela nje unikelo esihle noma uzujabule ngayo iphansi uyiveze engathi uAnaniya kwakuthuma kuyiveza ukuthi kodwa ayibona imali ngaka kube umpholishe ngayo ehlehla kanti namanga ushintshe ukuze kube umpholishe ngayo phose lekhathi ubazona sebedlala kanti akusiyona konje uMoya Ngcwele uMoya Ngcwele uyayazi imali ekholweni tosebeke phansi nje sedansa wathetha ngaphethe asithi uPetro indoda iyona ndabona iyona le mali ngena unikela ngayo inyale lizotest le wena le nyawo zakho kodwa awuyona tete yona la ndathu esekelakho ungenayo right yokuthi wenze noma yini kodwa
musunikele ngayo uvumelela usathane angene enhliziyweni yakho uqamba amanga umoya oyingcwele uqamba amanga kubani umoya oyingcwele uyazi ngawuqambanga amanga kubantu uqamba amanga kuNkulunkulu hawu nawo nathi umoya ngoNkulunkulu uqamba amanga kuNkulunkulu angathi siwaqambela ngana namanga sithi umoya wazalwa siqamba amanga enye into zangithi la eselukeni yathi umoya uyibona impika zentombazana ama-tips yathi umoya uthe angithathe athi wemgcotsho le ntombazane ngiyayazi ukuthi ayikakabi nejodi esenkosini wena njengoba umvangeli njengoba ngishumayela le ntombazane bazosho kanjani umama kulo muntu ongibona usa-indicate usabona bakungena kusizwa enosisipheke adlule naye ngene adlule naye wena manje usho kanjani ukuthi umama umvangeli but amoshi angibamba ngeke lento ehlala ngekhuluma ikhola liyangimanga ukuthi yinto ehlala ngekhuluma asibamba ngayo kholelwe yini ibamba ngalokudla okudla muhla umoya bazokubamba umoya muhla uJesu bakuJesu uthi yeah bakushende uJesu athi bamba lento ehlala ngekhuluma boma lapho amaKristu lawo boma lapho bathi kwanesizwe hayi umoya ayihlale ngokulo umoya ukhombi yakubleka mali hayi phela amamponda athanda kuzo alethi wena njalo ngobize ngomsebenzi njalo mangabe nje sifikile nazo even shito mwathi khona bafake vele ngena alena iphumze fake itilo ithawula woncha iqoke ifake ithawula lonke beka bona nje into zokuvula iqoke ithawula lonke besiyanga semanzini sakhe kanti umfana wami uyabo ubona unkosikazi akhuza ababazi ayisayithatha imoto zanqamula zabemabodini zabeza zakhona sabuye kodwa ikhizama ikhalile into yenzakala baphela ngasikhathi so ifundela kuyo aphela ngasikhathi aphela ngasikhathi wesebuya njalo abuye ukashaya abuye ashayile sebeqhamuke indlela ehlukene uyongena umuntu kade banjwa noma kwasho amawashiya ngokwalowo uthungezwa hawu sekujima enkosana ngesithoba uyobika manje ayikasaba ukuthi angitshele ngoba umoya uthi uyazi ngidela ngokuthi umoya ngizokambela umoya ngizokwenza umoya washo balekwa yakuba usithola awubika khona labazalwane ngakumqambela umoya ntwela manje saqambelana lana kodwa umoya ntwela ngeke lama wakambayo uwazi ukuthi izinto ngamazwi ayize niyakuthethwa ngawo noma niyakubanjwa ngawo so ngabe amazwi yonke ekhuluma phambi komoya ngcwele kunencwadi khona ibook of remembrance khona ibook of God khona ibook of the Lamb kunencwadi nje ezikhathi ukuthi uthini ngomlomo wakho bese kuyabhala ungabe kuthiwa wena uzovula incwadi nenye ivulo ngisazovula sibezinto nenye ivulo khona nje yakho yamanga nje uqamba amanga uthi uNkulunkulu uthini ngibonisiwe usuqala amanga mase ubanjiwe wasabuyela ebishop siyawe inceko awuqambanga amanga kubantu uqamba amanga kubani uNkulunkulu waqala phakathi uqambele namanga umoya ongcwele awuqambanga amanga kubantu uqamba amanga kubani uNkulunkulu so uma uqambela umoya ongcwele amanga awuqambeli isithunywa uqambela uThixo
He is God. uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu fanele usho uNkulunkulu asibabi namahloni ukuthi sikhuleke kuye. uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu umwendwele ngiyama la. uNkulunkulu umwendwele uNkulunkulu 100% God, not half percent, 100% God. Umoya unguNkulunkulu. Umoya uyinkosi. Ilibhayibheli inkosi nguye umoya. La khona khona inkosi khona inkululeko. 2 Corinthians 3:17 inkosi nguye. Yabona noJesu umoya. Inkosi nguye, umoya uyinkosi. Uzubona uyinkosi bazalwane, uyakwazi ukuthi atshela uJesu namhlanje siya ehlane nawe. Akuwena zehlane nawe, athi kuba yikho nje imizi lapho soshumana nosehlane uyomkhatha noSathane. Akabuza uJesu bese uthi manje nanje siyahamba ngathi nje. Ngitshela wena ufuna ulalele mina ngikulethe emhlabeni. Asana. Ubaba wakho. Ngoba ungangilaleli ngeke ilunge lento. Wengeke uJesu uba kanqoba nguSathane ngamazwi abuye ngodumo lamadla kamoya. Abuye nesimangaliso wengeke. Kodwa umlaleli umoya ngcwele ngokwesiwe namandla amakhulu bazalwane. Lolu dumo lwakhe lwanda eGalile nazo zonke indawo. Lithi belangena khona bazalwane bakwenzeka imangaliso. Ngenxa kamoya ngcwele aqala umkholela kuphi ehlala. Ubanjani alingo uSathane. Wona uzodayeka kayini endlela yami lendlela. Cha. Umoya ngcwele uzokakuyise endaweni la khona ozolingwa khona. Bawumlalela kodwa. Bonke abamlalelayo, bonke abahola umoya bangamadodana kaNkulunkulu. Bonke abahola umoya banjani bazalwane? Khona abantwana nje baNkulunkulu, hayi amadodana. Kodwa khona amadodana ngene ukuthi laba sebelingiwe banqoba. Bahola umoya ngcwele. Hallelujah. Ukulinga umzalwane kuthiwa nayo imoto nikela ngayo. Manje nje ngifuna le message kuthiwa usizo sala kanjalo le messages izosala kubaba wena kuthiwa uba umthetho. Ukuthi ngawunaye akuthiwa no indaba yakho le. Indaba yakho le. Awunaye awungeni lapho. Uzobo kanti kusekumile kwa umthetho le yakho ayidlisele kubaba. Wena unayo nje yakha akundaba yakho awahambi ngokubona uzwa lento ayishoyo umoya. Hallelujah. So in other words bazalwane umoya uNkulunkulu. Namamkela yini umoya mhlawumbe kholayo na? Asazi sesimtshelile uNkulunkulu lo wena ufanele umamkele. uNkulunkulu lo ufanele umamkele bazalwane. uNkulunkulu. So ngiyakholwa ukuthi nechaza uphawu bonke bathi ayibeke siyamamkela. Idwabeke isandla. Hallelujah. Bazalwane phela uMangolo wafika ngokuqala eUpper Room not ngokubeka izandla. Kodwa manje kwase kuba into yokuqala ukuthi afike uMangolo phezu kwabantu. Secondly afike ngokubekwa izandla kwabapostoli. Hallelujah. Usafika uMangolo ngendlela yokuqala usafika ngendlela yokuqala. Angithi wafika ngakhona liyo. Lithi wafika khona liyo. Lithi bantu ngibembeka icala uphethwe no. Ngala ubani ongala namanzi. Kuba laba ngabhabhatiswa abamukela uMangolo njengathi eqaleni. So uyabona ukuthi kuyaphindeka lento ofika kaMangolo phezu kwabantu. Hallelujah. So uMangolo uyafika kumuntu ngale kube kuzathi uyafika. Uyafika. uMangolo uyagcwalisa yini ungekho umuntu obeka izandla uyagcwalisa. Kodwa agcwalisi zonke idumbu nje zabazalwane. Ugcwalisa abantu abakhulekayo. Ukukhuleka uMangolo uyagcwalisa. Inshallah. Futhi ke funa usho uMangolo ufuna ukugcwalisa abazalwane. Alisho mina kuMangolo. Ngabanye manje sesokhuleka akumanje akamtsheli. Mina sengisho uMangolo I'm empty I want to be filled. So uma ngabe uthandaza ekseni in your prayer devotion mtshela uMangolo ukuthi ngigcwalise uMangolo. Uzogcwalisa same time. Uzospina njengethopa onobona uJesu mayethandaza bathi no sifundise wena ukuthandaza. Sesibonile ukuthi lezi zinto zenza zitholakala kulokuthandaza ngoba bamobserve bebona espina ebhabhatha uMangolo in prayer. Akufanele bazalwane siye kumthandaza uMangolo engakasibhabhathise ekseni. Yeah. The feeling of the Holy Spirit was uMangolo. Into efanele daily bishop emakholweni daily. Yini thina singahola umoya ingoba asidwele umoya.
asidwele umoya ukhona umoya kodwa asidwele. We are not under his full control. Kodwa masingafunda manje ibheluni sigcwalise mpu alile ethanda khona liyo la umoya ngakhona ungakuyadanza mthali lalela umoya leyo ngakhona uma singagcwaliswa ngempela every day not once experience sigcwaliswa ngempela bazalwane imali angeninqane kakhulu incane kakhulu bazalwane abantu abantu abafile kwenzeka imanga ingoba ethina sinongafo inyama nongafo kamoya khona iclass yangilinganisa ikona iclass no alike class alright yabona lamanzi bazana kagcwele ngitshela kafa kagcwele kodwa umuntu ungasaba ne record engaka kamoya uthejana lo muntu uthejana ene record engaka kamoya hayi bazalwane lo muntu uthejana lo isikhobo siyamanzi lo muntu ono record engaka kamoya ngcwele record hayi bazalwane lo muntu mefike endaweni ngaphephuka izindlu asinayo le record bazalwane sinamakrestu asinayo lutho mhlawumbe yagcina ngoba uchilisa asinayo ngaphephuka izindlu uyawazi umoya ngcwele wena makuthiwa there was a strong rushing mighty wind twabonke ababesedolobheni bagijima bephanda bonke amenzela onke begijima ngoba kwaba yishakelele webazalwane umangcwele makaze yithiwa nje asithole this 3 quarters namhlanje usuku afika amakhona inhliziyo wakho nemingcele leyo nayo akubhodloze konke lapha kubhodloze angene afena lokhona umuntu akubhodloze akhipha umoya angene afena lokhona inkani uzalone inkani nje umuke mfethu unenkani khona unenhliziyo eqinile mshoko uzwa nje xa uyifihliziyo ngaphawu insini isebenzisa afena akubhodloze insini moya ngcwele akubhodloze insini khona uthi unefikile umuntu ushaka uvakashile bishop mawufika usheshe uvalelise umzalwane khona umzalwane ungene ekhala khona usheshe uvalelise uyacinana uyasuffocate umoya ngcwele uvalelile uthengicini isikokoko ubhizi ucabanga ngoshukela umase ngezitiye shukela wami uzokuzongishuka bala ngishoganda bengibaplanile ukuthi bazothatha isonto ngabo ngiyakutshela afike lana bikhona elikhulu ngene endlini kwakhe ulewencisha uleke wathela njalo amanzi ebhodweni foza ukhala uxabuxala ngoba uyabona ukuthi mangafuna libhodwe umuntu ufuna ukubhodloza ufuna ukungena umoyeni lakamelo ufuna idimoni lomona angene phakathi khona bekuwe nje mewasizithe ngithwaqo ulibona ulabona inkani la ebusweni bakhe unenkani umsabana umthola ubishop evalesa ngokushesha ngizolibona abazalwane kumele usunazi nonke abazalwane unazi nonke unazi ishoshele emuva unazi ngama-levels ethu sibanibane ukayishosanaukayish sibanibane umono kodwa ungathola lokurekhode kanizalwane namhlanje ebusuku namhlanje amafutha urekhode kamoya ngcwele hayi kophephuka amaphepha kophephuka yonke hayi wemzalwane noma ngathiwa-ke awungelela noma ngathiwa-ke mzalwane akesiganyeshi yabona noma kuthi unohafu abe uyinkinga kokhona lapho uyathuphuluza nawe thuphuluza mowashoke kushobana abantu ngobeka izandla baphila ngohafu yena ukhona kodwa nenyama ikhona phakathi
Ikhona nenyama iyakholwa. Iyakholwa. Ngoba phela uyabona into benomoya kakhulu Bishop. Uyazi ngokukhamuluka, ukukhamuluka. Uyabona ukhona umoya ngokukhamuluka manje. Angithi yabona ukukhamuluka kusho umoya. Khona ongakhulumela phansi angakhamuluka. Kodwa uzi-density. Uzosinda kwendaba. Ubugcwele. Indaba yinto ememezini. Indaba isagcwele egcwaleni. Hallelujah. Khona ohlulekayo ukukhuluma Bishop kodwa into yakhe bekwakhuluma. Benambisa into ongayakho ukukhuluma. Besaphuza kabili banambisa bazalwane. Mhlawumbe sinongahamba lo ngapha. Kodwa wanele bazowanele. Wanele. Ayike muna la. Usiyami awufakisa Nkosiyami. La kuyinkinga la. Yazi webazalwane yazi ukuba wephuma indaba yapetrol. Petrol. Uyazi ukuthi nje wasila unomuntu wazi ukuthi upetrol wakho ugcwala eyakhe imoto nje. Ugcwala ngobani? Athi yagcwala ukuthi ngabe mazena ilimit yakhe. Logo for 200 jo. Right now. What are you engazi ukuthi ucabanga ukuthi lo 200 uma usuphelile uzokuwa ungeza cha ufuna ikhali nje la ephakathi ukuthi iyaphela yazi ingozi ikubula ingozi yaloko ukuthi imoto umusenzelile ikhubuluza kakhulu ngefayi ikhubuluza phansi lawo ipipe letank lingcolile itank njoba wena uhlala uhamba ngo-Zeptank mnandi ngoba usufuna uhlala ungafuna imali kanti imoto iyalimala yona njoba yena wenjalo ijethela ungatheli ayazi khona bazala kubuyela yona athi mba abantu athi mba ayizofika njalo akazi ukuthi ucarburetor akazi ukuthi ama-injector ayacinana adonsa idada leli lidonsa lufaka endleleni yobonakala indaba ngokuhamba kwesikhathi eyabhabhazela le moto kodwa ngolusuku efika khuphuka entabeni alokufaka isipulu sishukene sonke isipulu athi hamba wena cha uyena okade baleka ukufaka upetrol khona ethi ngathi lungule ithi 3/4 avela ukugcwalisa khona imambane bekugcwalisa lethiwa ngifike nazi kwamba ithi nalo muntu umshayelele imoto yakhe uyajabula ngosuku imoto yakhe ngifike khona ithi fila nawe usaqhotha fila angaba ijwayele lento yakho wena lento yakho isimba akhona amakholo kumoya ano-receptive for the rest of their life. Ngitsheleke umkhulu entabeni o-receptive ngoba noma ukhulu entabeni uyancipha upetrol ushone kwele igumbi yilokhu ithosa kanzima. Ngitsheleke uyathandaza nako amadimoni mhlawumbe bathandaza wena uthosa ngo-reserve kanti usuku lokulinda kwakho ukuthunyelwa mhlawumbe umkhovu usazothesta umkhovu nje kwakho ukuthi kholele kukhona into yakhona akasithestelwa umkhovu wethu lo ifithi uno-reserve tank u-reserve tank uyinkinga ukuthi akuvuke kweyinkathi makubala kule ungaphasi kwengubaba songibona ufike nale ngasakufikanga khona amen usho sokuhonga amen kodwa mawuthi umoya laphume kubeni umoya uyoguqa uthandaze ugcwaliswe phezu kwalo ugcwaliswa kwakho funa umoya ngwele Bishop ukubona awucabanga ufuna uthandaza kabani manje uyakhona uyothi uyafuna bese beka intambo efuna ukuyilengisa uvona waba utshalo umuntu uthona uyathi uma ucela umoya ngcwele uvona usuke ekuseni nango-3 nango-4 ekuseni nango-5 ungaphuma ushaya imoto yakho ubone siyifakile kamzalwane kanti awazi umoya ngcwele uqhubela nawe sekubulawa sekuyafiwa seyithe ndokokugcina ngiphila ma uje 5 ekuseni ngiyazithuka uthatha uphefumulo wakho ungene ungazibulali khona sonke
uvela ushumayela intshumayelo ongayazi aliqhushulwa kuwengcwele uyaprofetha ngawo kungasibula sikhona sonke. We must be filled by the Holy Spirit. Hallelujah. Uyazi umoya ngcwele futhi there are forms of the Holy Spirit. Number one, umoya ngcwele amanzi lakhona. Uyazi umoya ngcwele futhi uyiwayini, akekho wazi lo. Uyakwazi ukuthi awuphuzi wayini. Kodwa uyazi umoya ngcwele madawa umoya ngcwele manje ungawazi umnyango sihambe ulale nalo ngaphakathi. Noma uthwalo ngemoto yakho uboloka ungazi ufike dawa umoya ngcwele. Uyakwazi lo? Ningadawa iwayini. Xafana umoya ngoba iwayini nomhuhe. Elivejini dawa nomoya. Umoya iwayini lamaKristu. Uyadawa umoya. Bona behle kubani. Badawa umoya. Bona bejaga bedansa bashula bazibawe phansi bedansa umoya ngcwele. Umoya ngcwele uyazenza ukuthi. Umoya ngcwele uyafika ngomlilo kanti uzoqina ibandla. Ngomlilo uyaqothula. Qina zonke izinto ezikebandleni. Kodwa not njalo umuntu uzofa ngomlilo. Hallelujah. Umuntu uyafika ngamafutha. Kanti uzogcotshwa nje abazalwane. Bagcotshwa. Bafika ngamafutha umoya ngcwele. Uyabona kathi uPaul othi uDawudi uphundula umphamsi ngolonyaka egcotshwa ngamafutha amasha. Kuyafuneka amafutha amasha ekholweni ngoba nemoto ningasabashintsha amafutha inenkinga. Amen. Ibonakala ishiphi intombi. Ngoba amafutha amadala amandla wekho emotweni engashintshwa amafutha. Enjani ikholo bangasawashintsha amafutha kamoya. Shiphi intuthu emhlophe. Umango omncane ukuba umango omkhulu kulo. Kanti hayi amandla wekho akashintshwa lamafutha. Babazela amafutha 1990. Usaba ukuthi nengawashintsha uzokhokha. Kanti akazozolima injini. Injini amapiston akapheli kahlilo. Mangaba amafutha eseqinile. Maseqinile amafutha emotweni aphehleka lezi inyanga zayo ziyajenga sezishayile. Uthola likhona kahle la shaya lwenjini kamoya. Asekho lutho sekuyibhodi phela. Siyathusa nje. Ayikho phela mama yathusa. Akho lutho. Idimoni vele ibhalufo idimoni kathi esonjalo ihlele idimoni ihlele lembuku idimoni. Awuyabheka light ubhali. Inisophethe ngiyabuka ngikuqina manje. Uma ngalo ukufonela ubishop ngelele ebusuku awuba ukhuza ngezinto abantu balengani ziyabanda. Alipheli izilimi lithi bazicharge. Ngizwile ukuchargeile umuntu ekhanda bazicharge yini? Masingacharge bazalwane if they don't charge you. Simbangela isifo eduze kwakho. Izafana uzitolikele kugaphela. Uma uthi azingicharge futhi azitolikiwe. Kuza namkhuza. Hallelujah. Kuza namkhuza omunye. Sanishaka ithana manje yabona. Kodwa muzokhuza ube nesifo nje ukhuza kwakho. Ukhuza uphinde ukhuze. Ube nesifo nje. You want to disturb inkonzo uyashwela ubishop ukhuluma ngesilimi wena. Cha, ziyabanda. Asibe nomlilo. Hallelujah. Futhi awuzikremi. Masingafana ezingamakhelwane wakho. Gospel. Nezasefenishi, nezasembuso. Asingabi nomehluko. Kodwa ngiyazibona siba nomehluko izibona. Ezabuqiniza ngiyazizwa, wazisho. Ngiyazizwa zizofenishi. Ezasefenishi zishane shana amaJapan, shana. Amajapani. Ezasemcawu Nkosi, Nkosi. Yini sika? Mawuyazi kamuntu
kusho siyakopelana siyalalelana bese sisho into ayisho umuntu. Kanti iBhayibheli baqala bakhuluma ngezilimi umoya baphuphulisene. Ayiphumela ngaphakathi lento lena ayiphumela kuona ngaphakathi. Ngiyathandaza mesiyathandaza manje. Babazalwa namamkela umoya ngomhlangulwana. Yebazalwa namamkela umoya ngomhlangulwana. Namamkela umoya ngomhlangulwana. Alright, lo mbuzo baba usekhona bishop. Sungasuma bakwami. Usekhona lo mbuzo. You know why usekhona? Ingoba bazalwane thina bandla manje lekha zokugcina yini singafani badlala kuqala. Samamkela umoya owayemkelo ukhiliza na. Samamkela umoya omkelo oba ubheku na. Samamkela lo moya owamkelo ongidi na. Samamkela umoya ingcwele owamkelwa oba ukuduma na. Yini singafani? Yini singafani maKristu? Mawungempela samkela umoya yedwa. Yini kungenzekile utho kuthina bazalwane kodwa kuthuma ingcwele bephakathi kwethu. Kusho nami ngiyazibuza namhlanje wasamamkela umoya ngcwele mhlazikholwayo na. Samamkela ngiyangifaka phakathi. Samamkela umoya mhlazikholwayo na. Awukwazi mzalwane kwamukela umoya ngcwele kodwa umuntu ehleli nawe la abisitha sakho. Cha bazalwane cha. Alibabe phuma labantuqala nomuntu umile la ngenhlabathi hayi phuma zikuze phumela emnyango ngoba kuyazwakala awuklini la ngaphakathi uhambe ehlambulula ngaphandle uhambe ehlambulula yini manje ngime ngiyiqini la ningakizwa abe nomunye animuso ukudlawula umuntu asangene phakathi bazongibamba umuntu ngilele nendoda noma ngilele nentombi bazongibamba yini kube lula ukathi wenza amanyala umoya oluphakathi emzimbeni kaKristu. Samamkela umoya ngomhlasikholwayo la. That is our question tonight. Yunika wena ukudedela kwena manje. Samamkela umoya ngobazalwane asibuza iwelephi imbazo. Yini sinazenza okhobe. Uthi uGideon ziphi mangaliso zobaba. Asasitshela ubaba ngazi ukuthi wabakhiphe eGibhithe. Ziphi mangaliso samamkela umoya ngomhlasikholwayo na. Ngoba phela babephethe ngomoya nothing else. Babethe umoya ngoluthe. Samamkela umoya asimeke siyawazi. Samamkela umoya. Nami ngiyifaka phakathi manje. Samamkela umoya ngomhlasikholwayo ukholwa na. Samamkela umoya ngcwele mhlasikholwa sengibizwa bishop samamkela yini umoya ngomhlasikholwa.